Sanibonani, hello everyone. Welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for ukuthi ungijoin. Thank you very much for uthando lakho ne-support. Please consider liking wonke ama-video. Kubalulekile kakhulu ukuthi press u-like. Bese mangabe awukasubscribe till today, please do subscribe, share video as well as ukubuka ama-ads mangabe ayaqhamuka while you are watching, okay? Please do not skip them. So guys, ngiyafaka i-video lana eka Max Makhanya bengikhuluma ngokuthi kuthiwa ke sokuqhamuke isexwayiso nje ebadaleni ngale kuxwayiswa ke uMax Makhanya ngokukhuluma ngesilo emva kwevideo lana yenza ethi asikho isilo kwaZulu, asinasilo thina sagcina ukubuswa bani I think wayekhuluma ke ngenkosi uGoodwill Zwelithini, something like that. Bafethu wathi wayembiza kodwa ngelinye igama nje, angithi mina ngikhona ukulibiza something like that. Wathi kunasilo kwaZulu, isilo lesesidivorceayo, isilo esinjani esishado. Hayi yazi ukukhuluma nje ngokuthi like uma ushado umuntu onengane zomunye umuntu, into ikanjalo nje. Wayebale into ezinjalo uMax Makhanya kuleya video, wakhuluma nje ngesilo ngathi hawu okay, kodwa ngayiposta leyo video ngathi ngicela nizwe ukuthi uthini uMax Makhanya. So namhlanje ke ngiyahamba ngithola ke kune video uyenzile uMax Makhanya, kusho ukuthi useyibonile or usezwile. Ngizokhuluma ngephepha Isolezwe ngoba leso story besikhona vele ka Isolezwe, ukuthi kuthiwa uMax Makhanya uyakhuzwa ukuthi akayiyeke lento yakhe yokulokhu ekhuluma ngenkosi. Kusho ukuthi usebonile uMax, uzwile futhi nokuthi bathe mabemfuna ukuthi aphawule befuna ukukhulumisana naye bangamthola. So uMax useyazi ukuthi sekuphumisa ixwayiso sokuthi endoda, step what you are doing or else. Wasesenza ivideo uMax Makhanya, ngizokupostela yona la uyimamele. Uyasho nje ukuthi hayi ngeke phela yena esaphinda akhulume ngesilo sabo, uvela athi isilo senu ukuthi hayi akusonde sakhe. Uthi ngeke ngisakhuluma ngesilo senu, sengizwile ukuthi ni 10 ngithi ngeke ngiphinde ngiliduvu ngesilo senu. Hayi uMax bafowethu, angazi uzoyimamela ivideo ngeka Max Makhanya emva kokuthi kuthiwe uyaxwayisa ukuthi akayeke lento ayenzayo. Asiyibuke. Now umyalezo oqhamuka kwiMakhanya HQ offices. Lo myalezo uqhamuka kwi-headquarters offices kaMakhanya. Uthi umyalezo kini ndlu kaZulu, angeke ngisasho lutho ngesilo senu lesi enazi khethela sona nasamkela. Ngeke ngisasho lutho ngaso. Ngibonile laphana Isolezwe lizama ukubuyela egemini ngami. Isolezwe lenu leli iphepha leli eladuma kakhulu ngamanga, selizama ukufuna ukubuyela kwi-trend ngegama lika Max Makhanya. Sithi ke singoMakhanya sehlela ngezansi siphuza amanzi, angeke sisakhipha any video noma any nkulumo ekhuluma ngesilo senu. Thina singoMakhanya angeke sisasho lutho maZulu ngesilo senu. Ngeke nje sisasho lutho ngesilo senu. Iwona miyalezo ophuthumayo lowo obheke esizweni samaZulu esinesilo saso. Ngeke ngisasho lutho ngesilo senu. Bekuthi angisho njalo nje. Wena obhala jikelele, ngizwe kuthiwa unobhala jikelele wena Nyandeni lapho, kuthiwa unobhala waseNdlunkulu. Lalela kwenobhala, angeke ngisasho lutho baba, ngeke ngisasho lutho. Yehlisani nje imimoya, yehlisani imimoya bakwethu, amaphaphu phansi. SingoMakhanya sithi sikhipha lo myalelo ngokusemthethweni officially. Sithi angeke sisasho lutho ngezigigaba nezigameko namahlazo esilo senu. Angeke sisasho lutho bakwethu, sesizogcina ngakho ukubabaza nje. So lo sibabaze njalo singoMakhanya, angeke sisasho lutho, awasekho amagama esiwaphimisa. So lo siqhumela ngaphakathi nje sibabaza sithi namanje siyababaza sithi
sesizogcina lapho nje sibabaza bese siqhuma sithi ya ngesilo senu angeke sisasho lutho bakwethu sibonile ukuthi kuba bhlungu enhlizweni zenu masidalula amahlazo esilo senu ngeke sisasho lutho ke singomakhanya sehlela ngezantsi sithi amaphaphu phansi imoya phansi ayidlule ayibencane angeke sisasho lutho singomakhanya offices ngesilo senu bekuthi nje angidlulise lokho ebese ngikhipha umbuzo ukuthi wema Nazareth ake niphendule lo mbuzo yini umsebenzi kaShembe kwi-community nje kwi-society usiza ngani uShembe kwi-society sike sahlaselwa zikhukhula la wakwasiza ngani uShembe sihlaselwe yikhukhula naku recently iMK kade isukume imenge inyawo ihambisa oblanket ihambisa ama food parcel kubantu bentante emanzini konanda kuphi yini umsebenzi kaShembe bakwethu lo mbuza ngubuzi kabi akuyona indelelo le angideleli bakwethu angithuki inhlamba ngibuza nje umbuzo yini umsebenzi kaShembe siyazi ukuthi amaRoma afike asakhela izikole la thina nje sikhuluma nje sifunde ezikoleni ezazakhiwe umbuso wamaRoma nezingane zethu namhlanje zifunde ezikoleni ezakhiwe inkolo nombuso wamaRoma inkolo nombuso kaShembe wona usenzelani singabantu abamnyama ikakhulukazi kwaZulu Natal yini esizwa ngayo sisizwa uShembe usisiza ngani uShembe wake wasenzelani uShembe siyisociety ngoba amaRoma singayikhomba izinto azenzile esuka lephesheya kwelwandle afika amaRoma akhe izindlu zama building ekwakuhlala kuzo ama-offense akha izikole amaRoma sikhuluma nje kumanje kufundwe ezikoleni zamaRoma even ngisho ama-universities akhiwa amaRoma namadolobha akhiwa imibuso yamaRoma umbuzo ke uthi kanti umbuso kaShembe wona uyenzelani society kunezingane nje ezifunda zingenama uniform khona kwaZulu Natal lali originated khona isonto kanye nombuso kaShembe umbuso kaShembe nesonto uyenzelani community yini umsebenzi kaShembe emphakathini sitholani ngokuba noShembe sisha isifuba sithi sinoShembe wethu kaZulu sinenkolo yethu kaZulu inkolo yabantu abamnyama lenkolo yabantu abamnyama babenefita ini abantu abamnyama ngayo siyabona yona yandisa imizi uShembe lo wakhelwa imizi yonke indawo le kunemizi yonke indawo umbuzo ke uthi umphakathi ke la kuphila khona leli sonto phakathi kwawo uShembe uwenzelani umphakathi ziphi intandane ezondliwa uShembe ziphi ingane ezikhokhelwa uShembe ezikoleni bapha befelokazi abondliwa uShembe ziphi izikole zabantu abamnyama ezakhiwe umbuso kaShembe usenzelani uShembe sumphakathi wamaZulu especially eSouth Africa umbuzo nje lowo innocent bakwethu awuhambi nanhlamba awuhambi nakuxeka umbuzo nje straightforward yini umsebenzi kaShembe kwi society sakhile nje yini umsebenzi kaShembe